Awusekumoshakala kwanongoma, sekumoshakala kwanongoma. Uhlonishwa ke Ndlovukazi kubantombi umntana enkosi Dlamini ozalwa inkosi uSobhuza usibili eSwatini ogane kwaZulu ogane uNdlokombane ukudla amadoda akuyena ke ohambe ngomhla ka12 kuMashi wakhothama kwasekuthi ke uNdlunkulu uhambe ngesonto ledlule. Njengamanje ke amabutha konke kwaZulu aphelele kwanongoma azohlonipha uNdlunkulu. Sihamba nawo ke njengamanje amabutho sibheke bakhangela abankangana singamela phakathi edolobheni lakwaNongoma beke njengamanje thina ke saziyo ukuthi ke ubuZulu busho ukuthini. Busho ukuba umZulu kuhle, busho ukuba umZulu kukubi nokuyigasha kwethu njengoba umhlaba wonke jikelele isihlonipha singuZulu. Usho mina kungizwe mina nomkhulu uNtaba semdabalaka samqoma ngoba semthanda samvuma uvumane evunywa kwabe semele kwabashopha movimele umthatho obulalisi wabangena izolo adukada kwazami lapha kanakala kakhulu njengoba sikhona lapha uyabona nje lapho khona ke ayikho amabutho Come on,